I-IEC yamkhipha uZuma ohlwini lwabazongenela ukhetho ngoba ithi wake waboshelwa amacala athile. Ithimba labameli bakaZuma lithe uZuma waboshwa ngoba ephule umyalelo wenkantolo, hayi ukuthi wagwetshelwa amacala athile. We say that number one, the president has no power to change a sentence. He did not even purport to change the sentence. Enza izethulo ummeli weqembu MK Party Advocate Dalimpofu uthe i-IEC ibingenalo ilungelo lokukhipha uZuma kuloluhlu isebenzisa isigatshana sika 47 somthethosisekelo. Uthi lesi sinqumo siukunyathela ilungelo likaZuma elikumthethosisekelo nelithi ke wonke umuntu unelungelo lokungenela ukhetho. We are also dealing with the rights of former President Zuma which have been infringed. His rights in terms of section 19(3)(b), which says that every citizen, those we like and those we don't like, every citizen has the right to stand for political office. Umpofu uthi uma uZuma ekhishwa kuloluhlu, lokho kuzobe ngahambisani nentando yeningi, futhi kuzonyathela namalungelo abantu abaningi bakulelizwe abangabalandeli bakaZuma bokuzikhethela umuntu abamthandayo ngesikhathi sokhetho. Their right to vote would be infringed because they will not have the right to choose to be represented by the people or persons that they want. Umpofu uchaze isenzo se-IEC njengeminye futhi imizamo yokuphuma iqhubu noZuma. The attitude has been, let's see where we can catch him, and when we do catch him, let's make sure that he doesn't come out alive. Njengoba i-IEC yenza amalungiselelo okhetho, inkantolo inomnqamla juqu wakusasa ukuthi ikhiphe isinqumo. Ithe izosithumelela abameli nge-email, kanti ke izizathu iyobuye izisho.